Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi ukubuka senze ibonelo nje ezimbalwa sisaqhubeka ngawo ama-random variables ethu kodwa-ke sizama ukubuka kahle ama-binomials distribution. Ngithini? Ama-binomials distribution. Asibone ukuthi sisebenza kanjani noma sizama kanjani ukuthi siwabuke. Asithi nginesihlanu la ngisiphonse phezulu ngisiphenqe kahlanu. Yeah. Awuthi ngibhale nangapha le ndaba engiyiqoqa la. Uma sengisiphonse phezulu ngasiphenqa ke kulomdlalo wethu wa head and tails. Ngathola uhead kahlanu. Nginesihlanu ngisiphenqa emoyeni kahlanu ngathola uhead kahlanu. Ngifuna ukubona ukuthi singasebenza kanjani ke ngalolu lwazi noma ngaso lesi sibonelo. Ngifuna ukubona ukuthi ekusiphonseni emoyeni isihlanu sami mhlawumbe ngathi khona na ithuba lokuthi ekutholeni wona lowo heads ngabe sithole nenamba ezingafani na kungenzeka na lokho uma kuthi kungenzeka kanjani na kangakanani. Asibone asithi uma ngiqala ngizofaka ngizothi p wami probability p ngithi x equal 0 qala ngizobhala la othi bama banjani abahlanu ngoba ngisiphonse phezulu ngasiphendula kangaki kahlanu. Angibona ukuthi uma ukuthi ngiyahlawumbisa nje ukuthi zingahluka inamba engayithola kungenzeka kanjani lokho futhi kungayiqiniso na lokho. Ngibona nje bangithi 1/2 ngifaka u-s wami lapha phezulu noma u5 wazo isihlanu sami lesiya ngibe no 32 ngezansi bangithi 1/32. Uthi ngibo ngizozama ukuthi ngehlise nje indlela esingangena ngazo la enzansi ngiqolele ngithi ukuzibhala la kancane phansi ngibona ukuthi singaphumelela kanjani ngazo. Bangithi p ngithi x equal 1 ngibe no p wami o4 othi bami yabona sebe u4 bane manje ngobani ngoba owodwa wabo senguthe h1 wa heads nangezansi ngaphinde ngathi wesibili h1 wa heads athi ngithi ukusekela lokhu engisebenza nako la h2 yeah 1 2 3 4 5 yeah kuyaba kuhlanu singabe sesibhalo thi singasanaka ukuthi siyeqela noma sisayiko yini. Ngizikhumbuza ukuthi lapha phezulu bengithe kwanela baloko kungipha u1/32 ngakho nangapha ngezansi ngizobe sengihlisa bani wona u1/32. Ngithi kwehlo ngiziphe ba ngithi p x engasebenza noma ngithi ngiyahlawumbisa nje ngawo equal 20 ngase 2 sengithi 20 ngathi khona u0 emva kwa2 sengithatha manje u8 sengithi babili ngiphinde ngithi mhlambe bathathu noma ngithi hth sengithi babili nakhona kodwa sengifakela nakulo wesithathu uthi sengufakela no h sengidlulela ngifake ngiyazi vele ukuthi u1/3 konke na kanjani sekuhlangene kusipha u1/3 gibe no x equal to x equal to u-x equal to wami ngize ngapha nawo
Ingabe ikuphi okunye singaphinde sihlawumbise ngako noma esingathi siyazama ukuguqula mhlambe siyahlawumbisa nje indaba yethu yokuzama ukukhombisa ukuthi mhlawumbe uguquka kwasihlanu kungafika nenombolo ehlukile noma eziningi. Ethi 5 sithatha ngithi ku5 siguqule isihlanu lesika 5 basisebenza ndawonye nje sama ukucabanga ndawonye ukuthi yiphi enye indlela esingakhombisa ngako lokhu HHTTT angikholwa ukuthi noma ko H ababili laba esisivesane sababiza noma sabaguqula angikholwa ukuthi ngabe mhlawumbe ukucacela inamba engafani ngase ngiyathemba nje ukuthi inamba ziyafana ngathi times 4 ngobani bangithatha OT bami abawu4 basele noma ngikulinganisa nesisindo esingathi u4 OT bami bakhona base lo 5 engithi times 4 ngawo u5 angithi 1 ukuthi ngisiphendule ka5 isihlanu sami base u4 lona ukuthi bangithi ngisusa okukodwa mhlawumbe sithi ngiguqula noma ngigoqa lo H owodwa ngisalelwa wothi abangaki abawu4 noma bangigoqola noma uH owodwa kuyafana kusasala okungaki kusasala okunye oku4 okusipha bani kusipha u5 times 4 ezansi ngibe nobani ngidivide ngo2 kodwa asiqale sibone u5 times 4 wethu kahle nje 20 kuzosipha u10 base ngidivide ngo2 u2 wami nguthathela ngidebona ukuthi besithe x equal to 2 asibone ke bangithi 10 times 1 over 32 siba no 10 over 32 sipha u5 no 16 la ngezansi u16 wethu u32 bawudivide ngo2 vele siyazi ukuthi kuba u16 ababili abakhipha u32 asibone gibe no 51 ngehle noma u3 engazi ukuthi sizothi sufaka kanjani basithi 5 phezulu ngoba kuyafana bangithi 5 4 3 2 1 3 2 1 uyahamba kusala bani u5 times 4 lo kade lo velayo vele lapha phezulu ukuthi sino 5 times 4 sehlise u2 usikhombisa ukuthi asiwazi na ukuthi singamisa ngobani kuyafana nje saphunyelwa yiko lokho kwa 1 over 32 yabona ukuthi umehluko omkhulu awubanga khona sidlulele sithi basizama sithi angizibe sizamile u1 sizama no x equal to 2 sizama x equal to 3 sibone ukuthi uzoba njani sisebenzisa umthetho ofanayo sisanobani 4 times 5 times 4 times sisebenza ngo3 manje yebo divide lapha ngezansi u3 ngithi lo esufaka uphawu le ukhombisa ukuthi asimazi athi ngibola angifuni siyenzansi ngoba sizodlikela isikhala esisazosidinga ngithatha ngokwamagama bangithi ABC uyabo kusala uAB ngoba C ehambisana nalo phezulu lona ngabo less than ba CPA kuyafana ngabe into efanayo BAC BCA no CPA kuyafana lokho banginana bayasusana ngoba uyabona sisebenzisa amagama wodwa uzodivide ngawo lawo magama wodwa ukukhiphela okufanayo ngisale no 5 phezulu no 3 ngezansi okungangipha ba 3 mangususa 3 times 2 times 1 uyasusa no 3 u2 yangenela no 2 no 4 u2 sale lo 5
no-1 ungasipha u-turn. Nakhona uyabona ukuthi sisano-1 over 32 okungafana nakhona futhi nje kahle nje 16 ngezansi. Uyabona ukuthi sesifike kwini kokwesithathu sizama ukuveza ukuthi impendulo singathola ibe yini noma ibe njani. Uyabona ukuthi kuzo zonke indawo siphunyelwa yini impendulo efanayo. Okusho ukuthi mhlawumbe ukusebenza kwazo lezi zihlanu zethu kube nje ukufana kubanga khona ohlukile. Ngibo basiya ngo-x wa-4 senza okufana nje ncamashi naloko besikwenza sesizothi 5 times 4 times 3 times 2. Yabona ukuthi sesizoze siyiqede nenamba zakhona kuba zu-5 vele. Sihlisa ngo-4 manje 4 no-3 2 1 kesusana kusala manje u-5. Kusala u-5 wethu times 1 over 32 ungasipha u-5 over 32. Yabona nje ukuthi siloke sigijimisana nani nempendulo eyodwa. Sisuka khona le ku-x uhamba no-1 simela manje ku-x uhamba nobani no-4 sihamba sitholana nempendulo efanayo kuzo zonke lezo ndawo. Ukusho ukuthi ukuguqula noma ukuphonsa phezulu lezihlanu zethu akubuyanga nenombolo ezihlukile. Okusho ukuthi vele futhi bekungayinto esolisayo ukuthi kubuye nezinamba ezihlukile ezingafani. Bekungayinto esolisa kakhulu. Bona HH bami bese ngisebenzisa u5 nakhona bengizoselela uba u1 over 32. Angiboni ukuthi bekuzoba into ehlukile. Angisho ukuthi uphonsa izihlanu ziyafana zonke phezulu kubuya kwazo wathola ohead konke usho ukuthi ohead bonke basipha u1 over 32. Bokuyinto njengoba kuyisibalo esithathe esibe side kakhulu kodwa sikhombisile ukuthi akubanga khona umehluko ohead bonke o1 over 32 kalula nje.